right through ngoba maningi kakhulu amavesi angikwazi kulonga ukustop. Yeah. Phela nje afunde le right through then ngizoletha nje izinto ezintathu. 1 2 3 then sizoze siyagoduka. Amen. Amen. John chapter number 19 uverse number 16. Qala verse 16 siya verse 30. Hallelujah. John chapter 19 verse 16 to 30. Yeah. Wayesemnikela kubo ukuba abethele esiphambanweni bamthatha ke uJesu bahamba naye. Waphuma ethwalela isiphambano waya. Kunendawana ngiyaxolisa mama mfundisi. Kunendawanyana lapha yana mophethe iBhayibheli lesiZulu. Enesihloko, usibonile isihloko salapha? Khona phethe iBhayibheli lesiZulu. Amen. Lithi sithini isihloko? Hayi kunesihloko lapha. Kunesihloko esikhona lapha. Chapter 19. Yes. Verse number 16. Yeah. Isihloko uJesu lahlwa icala. uJesu ulahlwa Icala. icala. uJesu isihloko leso salendaba umbhalo weBhayibheli uma echuza uyihloko ngoba akuyena uNkulunkulu wachuza ihloko umbhalo weBhayibheli. Yes, umuntu. Uma echuza nje ihloko wathi le ndaba le ngenzansi elandelayo indaba kaJesu elahlwa icala. Yes. Amen. Amen. But uma umama umfundisi eqala ukufunda qala kufunde mama umfundisi Verse 16 yeah. okay. Yeah. Yeah. John chapter 19 verse 16. Yes. Wayesemnikela kubo ukuba bethelwe esiphambanweni. Uma eqeda ukumlahla ngecala wabe semnikela kubo ukuthi ayobethelwa esiphambanweni. Yes, funda ke mama. Bamthatha ke uJesu bahamba naye. Waphuma ethwalela isiphambano waya endaweni ethiwa indawo yekhanda ethiwa ngesiHebheru iGolgotha. Bamthatha uJesu bahamba naye. Uma behamba naye waphuma esithwalela isiphambano. Yeah. Amen. iBhayibheli lithi they led Jesus Christ. Uma ufundele isingisi they led Jesus Christ. Bese lithi ke waphuma esithwalela isiphambano. Lezi zinto ngizisho ngoba zibalekile kulento engizoyishumayela namhlanje. Qhubeka ke mama. Bambethela khona nabanye ababili kanye naye ngalapha nangalapha Yeah. uJesu ephakathi. Jesu. Kepha uPilato waloba isaziso wasibeka esiphambanweni. Waloba isaziso uPilato ngaphezulu kwegama lika Jesu. Noma uJesu ngesikhathi athwala isiphambano kuleso siphambano kwakunesaziso esasibhaliwe ukuthi ukuthini isaziso sithini? Kwakulotshiwe ukuthi uJesu waseNazaretha inkosi yabaJuda. Into eyibhaliwe esiphambanweni sika Jesu kwakubhalwe ukuthi uJesu waseNazaretha inkosi yabaJuda. Yes. Khona abaningi babaJuda bafunda leso saziso ngokuba indawo leyo lapho uJesu wabethelwa khona esiphambanweni yayiseduze nomuzi. Kwakulotshiwe ngesiHebheru, ngesiHebheru nangeSiroma nangesiGreki. Leli gama noma lombhalo obhaliwe uthwele uJesu obhalwe ukuthi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Wawubhalwe ngesiHebheru, wabhala Greek. wabhala ngesi Roma. Usho ukuthi umuntu owayephila kuleya ndawo akekho umuntu owayethi medlula ebheka lo mbhalo bese ethi angiyazi lento ebhalwe la. Yes. Amen. Uma kukuthi kwakudlula ongumGreek wayefunda isiGreek sakubo. Yeah. Uma kukuthi kudlula ongumRoma afundisa iRoma sakubo. Uma kudlula umJuda wayefunda ngokolimi lakhe ngoba kwenzela ukuthi wonke umuntu aqonde ukuthi igama noma umbhalo obhaliwe esiphambanweni uthi. Okay, beka. Basebetha abapristi abakhulu babaJuda kuPilato. Yeah. Ungalobi ukuthi inkosi yabaJuda, kepha ukuba yena wathi ngiyinkosi yabaJuda. Yeah. uPilato waphendula wathi engikulobile ngikulobile. Yeah.
kuthe amabutho ngizwe ngani. Yes. kuthe amabutho esembethela uJesu esiphambanweni Yeah. athatha ingubo zakhe azenza izabelo ezine Yes. kwaba yilelo nalelo butho laba nesabelo Yeah. neyembe futhi kepha iyembe lalingenamthungo lalilukiwe lonke kusukela phezulu. Yes. Ngakho ke akhuluma odwa athi asingadabuli kodwa asilenzele inkatho yokuthi liyakuba ngelikabani Yeah. ukuze kugcwase kumbhalo othi babelana izingubo zami benzelana inkatho ngesambatho sami. Yes. Lokho ke akwenza amabutho kepha kwakumi ngasesiphambanweni sika Jesu nina kanye nodadewabo kanina uMaria Yeah. umkaKleofasi noMaria uMagdalene. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina mama ebheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi bheka unyoko kusukela kuleso sikhathi umfundi lo wamisa kwakhe. Yes. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukumbhala ugcwaseke wathi ngomile. Kwakubekiwe khona isitsha sigcwele uviniga khona bachoma ilula ligcwele uviniga othini lwehisophi balise emlonyeni wakhe. Yeah. Kwathi ukuba uJesu wamkela uviniga wathi kufeziwe wagebisa ikhanda wafa. uJesu into ayishoyo ekugcineni uthi kufeziwe and then wagebisa ikhanda wafa. Ngicela uthandaze mama umfundisi bese kuthi wonke umuntu ola ngemva kwami ngicela ahlale ngaphambi kwami bafethu. Please thandaza mama umfundisi. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele izwi lakho. Siyalamukela ngokukholwa uNkulunkulu namandla onke khuluma baba wethu ongcwele ngalo phezulu kwempilo zethu. uNkulunkulu namandla renew us, transform us. uNkulunkulu ongcwele ngezwi lakhe egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. We thank you Lord. Amen. Yes. Siyabonga mama umfundisi usifundele kahle izwi. Ngivumeleni ke bazalwane ngi-introduce ukukhuluma kwami kwanamhlanje noma ngiqoqa yonke le ndaba ngesihloko sami esithi the glory of Christ in crucifixion. Yes. The glory of Christ in crucifixion. Ndaba yami yonke ngizoyiqoqa ngalomuqa othi the glory of Christ in crucifixion. Amen. Amen. Anithi amen kancane. Amen. Bazalwane. The glory of Christ in crucifixion. Lesifunda khona sifunda incwadi kaJohane. Amen. Incwadi kaJohane ihlukile nje kancane yona kunazo zonke incwadi lezi zibizwa ngokuthi igospel. Incwadi kaMatthew iletha igenealogy kaJesu through the lineage kaJoseph who is his father. Uma ufunda incwadi kaLuke yona iletha igenealogy kaJesu but bese impresenta imlethe ngase side lika mama wakhe. Mase ufunda incwadi kaMark yona imveza uJesu as a suffering servant engumuntu ohluphekile. Amen. But incwadi kaJohane yena uma ibhala uJohane uvele amsusa uJesu angampresenti njenganomuntu ngenhloso yokuthi uJesu aglorify. Uvele uma ufunda uJohn chapter number 1 verse number 1 athi eqaleni wayekhona ulizwi wayenguNkulunkulu futhi ulizwi wayenguNkulunkulu. Uverse number 14 wakhona ubese athi ke ulizwi uye owaba inyama waphila phakathi kwethu epresent uJesu njenganoNkulunkulu okufanele akhazululiswe. uJohn uma present uJesu yena uyamsusa emhlabeni athi udumo nenkazimulo kumfanele. Yeah. Wathi uJohn yena une intention eyodwa eyokukhazimulisa uJesu. Uma ibhala ku chapter number 1 umthatha ambeke lapha athi wayekhona. Umhlaba ungakabi bikho yena wayesekhona.
Kuchapter number 2 uJesu ngena emshadweni uwayini liphelile bese kuthiwa uJesu wathi makagcwalisa amanzi uma ethatha obuyisole emlomeni wabantu baphuza bese lithi iBhayibheli bephuza amanzi base bathi kodwa wena mkhonyana sijwayele thina abantu abagcina iwayini elimnandi ekugcineni kodwa wena ulethile iwayini elimnandi ekugcineni bephuza amanzi enziwe uJesu. Kuchapter number 3 uJesu uvela ekhazimulisa ngoba uvela kuye uNkulunkulu athanda izwe wasenikela ngaye. uJesu eyisisombululo senkinga yomuntu. Uvela uJesu kuye ongumnikelo ukuze ingabano phakathi kwaNkulunkulu nomuntu iphele. Basathi okhala uye akayokubhubha. Verse 17 wakhona uthi verse 17 ngokuba indodana nomuntu ayizelanga ukuzokwehlulela kodwa yeza ukuba sisindiswe. Bese uthi 18 wakhona okholwayo usedlulile ekubhujisweni noma ekwahluleleni kodwa ongakholwa already usehlulele. Chapter 4 in the book of John uhlanganisa lento yokuqala for the first time sibona umJuda nomSamariya bedlelana. Is uniting nations. I love Jesus Christ in that book, bazalwane, in that chapter. Ngoba kule chapter kuqala kuvela into entsha ngoba amaSamariya yena bengenathemba bengenayo uMesiya. And the Jews were waiting for the Messiah. But uJesu akazange ambambe amaJuda masefika uMesiya. Kodwa amaSamarians they were the first one to grasp Jesus Christ. Ngoba lo wayamama uma ibamba lento kaJesu waphumela esweni lakhe wayembebeza wathi sengimtholile omtshele konke. Usabambe ukuthi umJuda nomGrike adlelana. Kodwa mase kuthola uJesu ufika izizwe ezimbili ezingedlalana. Bese zona zibe nokuthula kuJesu. Ingakho usuzomuzwa incwadi kaPaul abasethi akusekho umGriki. Amen. Ngoba emhlabeni bafowethu sinabo oNkulunkulu bamnyama. Sinabo uNkulunkulu babantu abamnyama okuthiwa uNkulunkulu waletha isizwe nesizwe umuntu ozosindisa umuntu. As if uNkulunkulu ulethe izindlela eziningi zokusindisa umuntu. Ngoba yini indlela, yini iqiniso, kunye nokuphila yena lo wavela ezulwini uya futhi owavula indlela yokuba sikwazi ukubuyela ezulwini. uJesu igama lakhe. So John please glorify uJesu yamphakamisa uJesu. Uqhubeka nayo lencwadi uzoza sethi. And then there was a time when Jesus Christ was preaching. Uma eshumayela bathi sekuphelile ukudla abantu kade hleli ngoba phela. Uma sikhonza bafowethu kuyenzeka sikhonze sizesilambe. Yabona. Sikhonze sizesilambe. Ngike ngaphala ku Facebook ngathi let us normalize this thing. Yokuthi uma kade sikhonza bese siyadla nje. Sidla ukudla komphefumulo sidla nokudla kwenyama. Ngoba noJesu wethu ubengasikubeba akazange bagodukise abantu. Akazange bagodukise belambile. Sazile noma sogoduka silambile leke. Kodwa yena uJesu ubesethi maseqedile ukubafundisa bese ethi mabanike ukudla abantu. Amen. And the Bible lithi soon as there was a young man amongst them. Eyayikade lofa about 5. Babe u5. Neyinhlanzi zazingaki? Zazimbili. Abantu babe bangaki? More than 5,000. Bangabafida yini wena abantu about 5,000 ngenhlanzi ezimbili nolofa about 5. Kodwa kuJesu kwenzeka ukuze uJesu aglorify akhazinyuliswe uJesu.
I love it when it came to uma usufika ku chapter number 11 lithi iBhayibheli there was a time there was a good man a right man ekade emthanda uJesu bese beyamthumela ukuthi yakugula omthandayo. Yeah. Uma uJesu aliyenda edilethi uma ngeke ngaye gula then alukho udumo kuNkulunkulu. Let me wait until it dies. For when I reach there, as I feel it, then everyone will realize who I am. Amen. He waited. He waited. In verse 22, my figure nje uthumata hawu wafika kade selini ukuba kukhona umnewethu abakafa. Wathi ukuthi usahlangane noMartha kuphela. Kube wahlala noMaria, uMaria wakhotha istatement sikaMartha wathi ukube wena kukhona ngabe umnewethu akafanga. Bayibamba lento yokuthi uma kukhona uJesu akukho kufa. Amen. Wayesethi uJesu hayde kunento yaziyo ngabe at least. Let me give you more. What I am not the dead. I am the resurrection and life. Akona yimi noma efa. Uyaphila kunaphakade. Yebo. Yeah. Wayesethi nimekephi balethi izaba ezithi sesithi isikhathi. Balethi izaba zathi sesisithi isikhathi. Ngoba noma singayishumayela lento kaJesu ziyohleze zikhona izaba. Yebo. Ziyohleze zibiwe izaba abantu ngoba abantu banazi izaba every day. Balethi izaba bathe kahle kahle insuku sezizini wadlula kuleyo kwathi wayisuyanoku wadlula kuleyo kwathiwa itshe silinzima ngoba izaba hleze sikhona zi increase every day udlula kuloku thiwana ulidlula kulo thiwana ngoba inhloso it is so that God shall be glorified in Christ. Waqeda uJesu wangangene ethuneni. Wathumela izwi lakhe. Hey. Wathumela izwi. Wavele wathumela izwi lakhe. Wathumela izwi lakhe. Ngiyamkhumbula uma eqala edala uNkulunkulu izulu nomhlaba nakhona akazange aqhoke avaroni nasudu kodwa ithi iBhayibheli wakhuluma wathi let it be light. Kwasho ukuthi izwi lakhe liba yiloko akushilo ngesikhathi akusho ngakho. Kuya ngomuntu ukuthi uyalizwa yini izwi lakhe bese yalenza yini. Izwi langena ethuneni lafika indoda esifile esiluka for 4 days. Kwasho ukuthi izwi lakhe linamandla. Izwi lakhe lingumlilo. Izwi lakhe linguye uqobo. Hey. Lazaro. Ngiyakholwa ukuthi ngalolo suku nabakade bemngabaza baqala bamvuma bathi kanti besimazi kodwa sesiyamazi. Awu amen. Amen. Kwasho ukuthi bakhona. Kwasho ukuthi phakathi kwabo noma laba bemdumisile babonga. Awu amen. Bakhona abanomona yalento ayenzayo. KuJohn chapter number 12 sizwa uJesu esethi ke baba awulikhazimulisi igama lakho. Yebo. Wathi uNkulunkulu and then the word that came from the heaven izwi elikhulu lamemeza ngamandla lathi ngikwenzile. Futhi ngisazokwenza. Awu amen. Hey ababelalele abakholwanga babecabanga ukuthi kuthuma izulu. Kanti uma uNkulunkulu ethi ngikwenzile futhi ngisazokwenza. There was a time now uJesu
uma esehleli nabafundi bakhe lithi iBhayibheli he rise up wakhuphukela in the Mount Olive. Uma ekhuphukela entabeni lithi iBhayibheli wahlala nabo. Lithi iBhayibheli there was a transformation kuJesu kuJohn chapter 17. Baze bathi ke oPetro beno Johani no Andrew bathi la masivele sihlale la sakheni amathokodo. Amen. And the Bible lithi they saw Jesus Christ in glory on that day. Basebethi ke bona sekusanele. Kwadla ukuthi leli yalizwe liku John chapter number 12. Alikakafezeki. Lelo lithi ngikwenzile futhi ngisazokwenza. Ngoba uma ulishumayela lo Jesu uhamba naye kuwona konke lama chapter kuhle kubantu. Bayamthanda abantu uJesu obaphilisa esifweni. Bayamthanda uJesu obanikeza imisebenzi. Abantu bayamthanda uJesu obapha izimali. Basizanela bona abantu uJesu kube uJesu nje ozowenza intando yabo ngesikhathi sabo esifunwa yibo. But abamfuna uJesu ozofulfilla the mission eyizela emhlabeni, which is to die for the sinners, so that izo sizosindiswa. Yeah. Uma uJesu esentabeni ekhazinuliswa akusindiswa sona. Anokuphindela. Uma uJesu ephilisa uLazaro akusindiswa sona. Yes. Yes. Uma uJesu efida abantu ukudla Akusindiswa sona. sindiswa lesimo. uJesu evusa abantu abafile akusindiswa. Yeah. But abantu bangamglorify uJesu. But remember ukuthi uJesu akashongo ukuthi akashongo uNkulunkulu ukuthi uma uJesu ethi Nkosi khazimulisa igama lakho ukhala uJesu. uNkulunkulu akashongo ukuthi abantu bazokukhazimulisa. Awu amen. Kodwa uNkulunkulu uthembisile wathi imina. Awu amen. Umina ekufanele akhazunyuliswe ngawe. Amen. Zonke lezinto abezenza besikhazimulisa uJesu kubantu. Awu amen. Kodwa manje safanele kukhazumuliswe uNkulunkulu ngoJesu. And I see was Sunday proceeding iPhasika. They sing but Hosana. Hey, Jesus. Hosana. Makabongo zayo. Egameni lenkosi. Yes. Bebonga uJesu abantu. Kwadla ukuthi kubongwa ngabantu akumbonga uNkulunkulu ngalokho. Akumkhazimulisa uNkulunkulu ngalokho. Noma abantu bangagubula ingubo zakhe bayidlale phansi. Noma abantu bangathatha amasundu bawabeke phansi. Kodwa lokho akuzomkhazimulisa uNkulunkulu. Ufanele indodana yomuntu ihlupheke. Yeah. Ukuze uNkulunkulu Akhazimulisa. the glory of Christ in crucifixion. Yeah. The glory of Christ In crucifixion. crucifixion. You know, ngephasika ke siyajaha nje thina ukuvele sibambe amazwi esikhombisa. Kuze bese ngathi uJesu wahamba ngelimuzini ebheke lapha esiphambanweni. Kanti there was a journey. There was a journey to the cross. Hey. There was a journey. Uma ufunda uverse number 16. Uverse number 16. Kuthiwa ke and then uPilato wamlahla ngecala. Kodwa uma uqaphela kahle, kodwa wamlahla ngecala
emthole engenayo. engenacala. Ake singiphinde futhi. Yes. Wamlahla ngecala kodwa wamthola. Bhekani lo muntu. Yeah. Uma emhlola wamthola engenalo icala kodwa isigwebo sathi ulahlwe icala. Ingakho ke esiphambanweni uJesu umbhalo uvaliwe alingekho icala babengalibhala. Ingakho babhala ikharetha yakhe noma uqobo lwakhe bangakwazi ukubhala icala lakhe ngoba ubuso yobethela bakubhala icala phezulu bangabhali ukuthi ukuba. Yebo. They found no fault. Acabanga uPilato ukuthi konje yini engayibhala. Wathi ukuthi alike icala angalibhala. Then he wrote his identity. Wathi lo uJesu uKristu owaseNazaretha. Uma ke ethi uKristu usho ukuthi he is the Messiah of the Jews. He is the one that have been waiting for. As much as they are rejecting him, they are rejecting him. He is what he says he is. Yeah. Lokhu athi uyiko ngempela mina ngimthole eyiko kodwa ke ngenxa yokuthi mina ni-confused ukuthi makabethele do as you wish. Pilato wayifaka emanzini wathi I'm washing my hands ngoba mina angilitholanga icala kodwa ngenxa yenu sekulungile enzane nikuthandayo. Wasenikeza umbuzo uPilato wathi igazi lalo muntu liyoba kubani na? Aphendula amaJuda athi amaJuda hayi ilula lento, igazi lethu igazi lakhe liyoba phezu kwethu lingagcini ngokuba phezu kwethu bese liba ngaphezulu kwabantwana bethu. Amen. Bekhuluma ignorant benganaki ukuthi lempela igazi elikaJesu yilo eliyoba phezu kwabo lidlulela kubantwana babo lidlulela kwisizukulwane ngoba igazi likaJesu yilo sinisana. They say it. Save generations. Basho nje banganaki. Basho banganaki. Wayesethi uPilato ake uthatheni niyofezekisa intando yenu ngoba noma ngicabanga ukuthi nifezekisa intando yenu kodwa kunentando engale kwalentando. Yebo. Unongaphezulu nowazi konke ngoba kuyenzeka umuntu ahlele kodwa uNkulunkulu uyawaziyo. The glory of Christ in crucifixion. Yeah. Let me throw my first line. Bazalwane, before I get lost. The sacrifice of the cross. Yeah. Yes. The sacrifice. Ufuna ukushumayela injumayelo yami mfundisi. Yeah, prophet. The sacrifice of the cross. Yeah. It's a different types of sacrifice. Umnikelo ongafani nemnikelo ejwayelekile. Yeah. Ngoba lalela uma bethi ke igazi lethu lakhe liyoba phezu kwethu naphezu kwabantwana bethu. Bese lithi iBhayibheli, and then they took Jesus Christ into a whipping pole. Uma bemisa kwi-whipping pole babebeka izandla, abangakwazi ukufinyelela kwi-whipping pole babemjijela ngamatshe, abangakwazi ukufinyelela ngamatshe babemfela ngamatshe. Leyo nto was a symbol. It was a symbol. Noma wena uyibuka kanjalo, it was a symbol. Remember kuLeviticus lekade umfundisi manje ukuthi kahle kahle uma inqama izodedelwa befanele wonke umuntu onesono enze njani bazalwane abeke isandla. Yeah. Uma usubeka isandla sakhe kwakusho the transferring of your sin from your sin into an animal. Bese
sona isilwane sithi let's lose. Uma bebeka izandla kuJesu kwakusho ukuthi izono zabo ziyasuswa kubo zihlala kunye afe ephana izono zabo. Time of sacrifice. The sacrifice is different. Hey, my friend, it's a different sacrifice. Hey, madoda. It's a different sacrifice. Let me tell you the sacrifice. The sacrifice. Uma beqeda before bamshaya uJesu. Lithi iBhayibheli he went through 6 courts. Yeah. Hambi inkantolo eziwu6. Zonke le inkantolo inhloso yokuthi adlule kuzo kwakukuthi simhlole. Ngoba imvu ayikwazi ukuhlatshwa iqualify ukususa izono zomuntu kanti imvu ayihlolwanga. So bekufanele ihlolwe ithi le afike kuAnas athi yebo impela kodwa ngisasho ngithi guilty. Noma mina ngasibona isono kodwa ngithi guilty. Ngoba inhloso ukuthi afe ehlwe icala. Noma icala lingekho kuye. Uma fika kuHerod, Herod was so thrilled to see Jesus Christ. Uthi hey, uwena phela lo, show me, do immediately for me. Masuthi uJesu waphendula wathi this is not the time to play. This is not the time of miracle. Wena enza lokho kufanele wenze, which is to scrutinize the lamb. And the Bible uthi hey, uthi lithi iBhayibheli and Herod wamxhosha wathi lo muntu ayikho yonke lento nisho. Wadlula kuHerod. Uma efika kuma Sanhedrins, nama Sanhedrins they were so worried and concerned about their Sabbath. Bathethe icala balwa naye ngenxa yokuthi nje ushaya leliya Sabbath. Engakathethwa icala already kubona he was guilty because already kunento bona abangahambisana nayo ngayo. Walithatha icala limlahlile, icala kalithethwa sisigwebo sesiphumiwe. Futhi icala lithethwa ngoba amaJuda lithethwa ebusuku kodwa lathethwa ebusuku. Zonke le inkantolo wayengapha ayengapha nalo wahlole athi angitholi lutho adlulisele kuloya nalo yahlole athi angitholi lutho nikamina bhekanina bazalwane nalo yahlole athi angitholi lutho. Amen. Until azafika Pilato wasethi uPilato now I'm washing my hands. And then they condemned. And then Pilate condemned Jesus Christ. Verse 16 again. Verse 16. He condemned Jesus Christ. Uma lahla ngecala uPilate waqala the first step of first stations of Jesus Christ towards the cross. Yeah. Uma emlahla ngecala uPilato waqala the first stations of Jesus Christ towards the cross. Wamlahla ngecala ongenacala. Bese lithi iBhayibheli waphuma bamkhiphela ngaphandle. Amen. Uma bemkhiphela ngaphandle ngicela ukuxoxela iJerusalem linamagate angu12. Lelo uJesu aphuma ngalo kwakuyisango elalilahla umquba. Yeah. Which signifies ukuthi uJesu waphuma eJerusalem njenganento elahlile. Why? Akusekho ukulahla ngoba uKristu uJesu. Romans chapter 8 verse number 1. Yeah. Uma uKristu Jesu nongena baba akalahliwe. Nongena mama akalahliwe. Nongena mndeni. Uma usuku uJesu
usunomndeni omusha. Waphuma njengalento elahliwe ukuze thina uma sikuye singabe salala. Yeah. Amen. I love verse 34 of chapter 8 in the book of Romans. Ngoba iBhayibheli ubaselithi ke bese uPaul, "Phoba lolahlala." Ask a question. Bese athi ngokuba uJesu owafayo. Athi ngokuba uJesu owafayo. Ngokuba uJesu ohleli ngasobusinene sikaNkulunkulu. Bese ngiyabuza wenzani ngasobusinene? Uninxusela usuku nemini. uJesu wenzani ngasebulele sikaNkulunkulu? Unxusela wena ubusuku namhlanje ngenza ukuthi awenzanga kahle. But uJesu uthi tomorrow this person he can do better. Give him another chance. Give him another chance. So wenza ngcono kusasa. Namhlanje ufailile kodwa kusasa izakwenza. Love in the book of Masofunda isibilo 3 sizozwa ke umbhali lapha uJeremiah umprofeti athi great is the mercy of the God for his mercy they are new every day. Hey musha njalo. Every day. Angasho ukuthi every year. Uyabona ukuthi namhlanje ugejile kodwa ithuba kusasa lingaba khona. Lokuthi uthathe uJesu ube neJesu empilweni yakho. Kungenza ukuthi uhlulekile namhlanje. But that's not the end of it. Hey. Waphuma uJesu ngesango lokulahla izinto ey'lahlile. We are looking at this type of sacrifice. Hey. Waphuma njenganempongo ekhishwa idedele. Okusekubekiwe izandla. Kwathi izinto zethu sesithanseliwe zahlala kuyo. Ukuze kungabibikho into ethi ngaphindi buye ngoba ngelesa ngokwangangeni izinto ezingena. Kodwa kwaphuma izinto esithindwayo nezama forever. Nathi ke uma sesikuKristu konke kudlulile sekuphelile kusho. The sacrifice of the cross, the sacrifice of the cross. Sacrifice of the Sacrifice. And this sacrifice. Uma ubuka the 14 stations of Jesus Christ. Esafarisha liyavala Dolorosa liya. Uzobona ukuthi kwijeni yakhe wahamba waziwawa. Hey. Yeah. Uma ifika ku station number 3 lithi iBhayibheli kuthiwa wawa. Wow. Jesus 4. Yes. Wow. Wow. Hey, ukhona umuntu ongakholwa la uJesu naye wake. Wow. Njengawe njengoba ukholwa nje nawe wenze njani? Kodwa lithi iBhayibheli kuthiwa uJesu akagcinanga ngokuwa. Wavuka. Ngoba indlela iyaqhubeka. Wavuka. And the station number 4 kuthiwa wahlangana noma wakhe for the first time ingakaze ahlangane naye. After esesafarishile eshayiwe. Ethwele umkhela wameva. Hey, I love the fact that ukuthi uJesu bafethu akazange aqhutshwe. Uyabona ukuthi le nomhlatshelo oqhutshwa. Uyabona nomhlatshelo oqhutshwa. Uyabona nomhlatshelo oqhutshwa. Ithi iBhayibheli esithi and then they led Jesus Christ. Yeah. What does that mean? Babehamba ngakubona. uJesu uhamba ngakubo. Ikhona isigebengu. Sikhona isigebengu ongathi uyosishaya bese uthi hamba la emva kwami. Sikhona isigebengu ongathi uyosibulala bese uthi hamba la emva kwami. Ungilandele. Bese naso siyakulandela. Kodwa uJesu they led uJesu. Yeah. They led him. He was one who was following them. Kwangazi uthi wathi sheshani phela ngathi namba kancane. Ngoba sengibheke khona esiphambanweni. Yeah. Uma wawungaqhamuka mfundisi umhlongo, ngiyacela ke namhlanje ukuphikisana nawe. Uma wawungaqhamuka
usuka mfethu ngaleso sikhathi bese uthi hayibo nimbethelela lana uJesu ake hlukane noJesu phansi bese uzama ukulwa nalaba abambethelayo yakholwa ukuthi uJesu bengakushabulala Yeah. akubulalele laba abayombulala wengaxabana nawe ayeke laba abayombulala ngoba kuyena ukuya esiphambanweni kwasekubaluleke ngaphezulu kwayo yonke into wena mawungame endleleni wayengakuthuka njengoba wathuka uPetro wayengakubiza njenganoSathane ophazamisa icebo likaNkulunkulu ngempilo yakhe ingakuthuka uPetro yabona uPetro mengabe ethembisile wathi hey singayaphi besuka kuwe Nkosi ngoba wonke amazwi okuphila kuwe Wayeqinisile. uJesu ekhuluma naye ngempela uPetro wayizama Wayeqinisile wazama. Waze wakhipha ngisho inkemba. walanda inkemba wayikhipha wasika isoshe la uzobamba uJesu wathi uJesu wemngani ukwenzelani elweni uJesu wathi ukuthi uJesu akalwelwa uma esebheke esiphambanweni uyamyeka ngoba ebuka uthando uJesu ethi lokhu ke kuyoletha uthando phakathi kwabantu ikona elikuzele emhlabeni wahamba eqhutshwa uthando Yeah. ethanda wena uma wawungamvimba kwakungaba ukungamthandi nokulwa kwanganenzona nomhlatshelo awufani nomhlatshelo awahambe nje uyithenga imbuzi bese uthi imbuzi ngilandele noma ke ungayifaka intambo wena uJesu engavushelwa intambo engadonsa intambo ayizame eyithwalele futhi nesiphambano sakhe amen yes this type of sacrifice is different it's different it's different it's different bahamba naye bacabanga ukuthi uzohamba ethuka ngoba lento yokubethela abantu kwakuyinto ecommon nje ngalesi sikhathi Yeah. and abantu ababethelwa babethuka belwa beshaya bengafuni ukuyobethelwa kodwa baxa wayilo nje uhamba evuma ongaqhutshwa obalandelayo hey bafethu nangu uJesu phakathi kwethu omhlungu umhlatshelo enhlobo yomhlatshelo la enhlobo yomhlatshelo lenguJesu and bezolane basalithi iBhayibheli until he met kulama station until he met the daughters of Jerusalem bese thi ke yey njengoba kunje emthini omanzi kuyobanja omileyo na wahamba uJesu waze wafika esiphambanweni yabona ke kunendawana lapha ya uma ufunda kuthiwa then bahlangana nendoda egama layo nguSimon of Cyrene then they amphoqa ukuthi athwalele uJesu isiphambano Yeah, bamphoqa. okay I like to go through that again ngiyacela udlula lapho kancane ukuthi bamphoqa ukuthi athwalele uJesu isiphambano yini leyayenza ukuthi bathi le ndoda imthwalele uJesu isiphambano ingqondo yabo yayithi remember uJesu uwile kokuqala bacabanga ukuthi because of ukuwa akasenawo amandla okuzithwalela isiphambano kubona kwakuyisiphambano kodwa kwakungesisi isiphambano esasisinda uJesu Yeah. kubona mabebuka babebona isiphambano sisinda uJesu because ingqondo yabo yayithi uJesu sindwa isiphambano amen kanti uJesu wayengasindwa isiphambano izono zethu nobunzima bazo base buhleli phezukwakhe and that caused the heaviness isono sethu bafethu siyasinda it was the heaviness of our sin
wathi wasithwala uJesu waqhubeka isithwele isono sethu njenganani the sacrifice of the cross wahamba nesono sethu esithwele uJesu waze wafika esiphambanweni la ebethelwa khona endaweni yekhanda ekuthiwa iGolgotha. Sibazi ukudlula lapho futhi. Ngoba le ndawo kuthiwa igama layo, come class, le ndawo kuthiwa igama layo indawo yekhanda. iGolgotha indawo yani Yekhanda. The skull. uGenesis chapter number 3 uverse number 15 wakhona. Uma uNkulunkulu eqeda mayiqeda ukukhuluma noAdam eqeda ukukhuluma noEva bese lethe isithembiso athi inzalo yewesifazane iyochoboza ikhanda lesitha. Kodwa bona bebemise eGolgotha bacabanga ukuthi bayochoboza ikhanda likaJesu kanti bagcwalisa isithembiso sakaGenesis chapter number 3 verse number 15 which was inzalo yesifazane iyochoboza ikhanda lenyoka noma lesitha. Ukalelo suku bafowethu, it was the day of the crushing of the head of the enemy. Isitha sethu ngalelo sasibanga siphinde sibe namandla ngaphezulu. Ingakho iBhayibheli uma likhuluma ngoSathane lithi limkhomba phi? Limkhomba ukuthi uSathane. Because that is where he belongs. Wena kungamthatha umbeke ngaphezulu bese uthi akabhodle bese wena uthi uzobhodloza umkhathi ngoba uyovimbe into zakho. Kanti ule usijiza ngomsila nje ikhanda liseka. Thatha umisa ngehla baba. Ngibuye nje abazalwane prayer 5 o'clock prayer. Umuntu uyalala uyarelaxa. Anqabi akuyontembi leyo. But you need to have an understanding because ingqondo yomuntu ithi I am contributing something to my salvation. By doing that icabanga ukuthi senento engcono sungayenza wena. It is okay to set time for your prayer. But don't think just because you pray at 12 o'clock there is something better now. In fact, Mama Fundis, in fact, do you know what 12 o'clock was like to Zuma Fund and 12 o'clock was in New Zealand? Do you know that? Over to 12 o'clock was our fund and 12 o'clock was in America. Uma uthwele ubhodloza umkhathi ngo-12 phela uma ngabe kuwumkhathi then yenza lento ibe universal. Ubhodloza same time manje eMelika ngo-12 wena ubhodloza umkhathi eMelika babhizi bashaya lunch. Discourage umthandazo. I am not discouraging the prayer. Zwengani. But lento yokuthi wena usuyakholwa usindisiwe, you need to have an understanding. Understanding. I love you mngami, yezo mngami. The sacrifice of the cross. The sacrifice of the cross. Hayi ngeke lesikhathi sigijinyiswa isitha.
singaphansi. Singaphansi The kwenyanga. sacrifice of the cross. The suffering of the cross. Ngicela ukuthi ngithi 1 2 3 from that second point. The sacrifice of the cross. The suffering of the cross. Okay. When you look at ama sufferings kaJesu, ungawahlukanisa kathathu. He suffered emotionally. He suffered physically. And he suffered spiritually. Amen. uJesu he suffered emotionally, wasafarisha, and he suffered emotionally. You remember when Jesus Christ was at Gethsemane? Yeah. Uma ese Gethsemane uJesu lithi iBhayibheli, then he began to pray. Amen. Amen. Uma ekuthandaza uthi before aye eGethsemane usithuluma nabafundi bakhe uthi kunombhabhadiso ekusamele ngidlule kuwo. Amen. Yeah. Bese ema esafika eGethsemane ufika khona uyathandaza uthi ke Nkosi lesi sitsha masedlule. Amen. Uthi bese thi ke kodwa hayi ke ngentando yami kodwa ngentando yakho. base uvela ukuthi uJesu lapha eGethsemane he prayed for 3 hours ecela nje lo mthatha lo layini kuphela. Nkosi lesisitsha masidlule. Nkosi mesisitsha masidlule. Ebuka the painful of his suffering. The painfulness of his suffering. Amen. Yes. And uma uJesu sebeqalile bambamba ngoba uJesu akayanga kobanjwa lapha yabazalwane kodwa waya ezinikela. Yes. Amen. He actually walked waya ezinikela kubona esazi ukuthi yini abazoyenza kuye. Amen. It is so painful ukwazi ukuthi khona ubuhlungu ozokuthola ngakusasa ungakabutholi. Yeah. Yabona? It was emotional suffering uJesu. Uma uJesu sebembambile uvela ukuthi uma usufunda lapha ngene ufunda uJohn chapter number 19 verse 28 wakhona la uthi khona and then they gave uJesu ivinika newayini wathi ngomiri. Yabona lapha? Yabona lapha? Yes. Do you see him there? Yabona lapha? Before that uJesu bamofarishile iwayini mebeqeda ukumbamba. Before bamshaye uJesu bamofarishile iwayini. Ufuna le verse. Yabona mentwala ngicabanga ukuthi uJesu wa-offerisha iwayini on the cross for the first time. No. They offered him iwayini. They offered him iwayini. Before during bemshaya. Amen. Inhloso yabo yokumnikeza lewayini kwakukuthi kudambiseke inhlungu adlula kuzo ngalesikhathi bemshaya. Yeah. Amen. But uJesu walirefuse lelo wayini ngoba bathandeka phela niyazi ngabafethu. Ayini niyazi ngabafethu ukuthi umuntu oshayile inhlungu sinjani? Akazizwa ziyaphela ziyadamba. Babemnikezela lokho ke. Babezama bona ukudambisa inhlungu kuyena. Kanti yena wefuna ukubuzwa bonke ubuhlungu kuyena. Yeah. Futhi kwakubalekile ukuthi ubuhlungu bonke abuzwe. Ukuze thina mase sidlula ebuhlungwini kuba ukuthi yena akukho ubuhlungu esingadlula kubo yena angadlula ngabona. Yes. Ngoba abukho ubuhlungu bafethu umuntu angadlula kubona obungaphezulu kobuhlungu uJesu adlula kubo. Amen. And wathwala bonke ubuhlungu. Hey, kuyenzeka ukuthi udlula enhlungwini ngoba ubuhlungu bafethu singabuka nje sithi umuntu ugqoke kahle kodwa udlula esikhathini esingekho kahle empilweni. Kodwa let me say to you, uJesu wadlula kobuhlungu obungaphezulu kwalobo odlula kubo. Amen. And look at him uma ebuka indodana ebuka umama. Khona senhlungwini. Esafarishile. iBhayibheli lithi eduzane kwesiphambano. uJesu wabona.
haleluya. Wenze njalo uJesu Wabona. wabona. uGenesis 16 verse 13 uveza uNkulunkulu njenganoNkulunkulu ogama lakhe who is Jehovah El-Roy. Amen. For he saw uNkulunkulu a woman ogama layo uHagai. Come close. And then he saw a young man, his name was Ishmael. Amen. And when he saw Haggai and he saw Ishmael in the time of their need, and and then he provided them with umthombo wokuphuza amanzi. He saw them in their suffering. And then he saw a woman and he saw a son. Then he said, son, behold a woman, and woman, behold a son. Who just will provide isidingo in the time of their need. So, uNkulunkulu obonayo come close to you and say, in your situation, uNkulunkulu Uyabona. whatever you are going through, kunomuntu obonayo noma abantu bangangabona kodwa kunoNkulunkulu obonayo. Kule meko odlula kuyo nje uyabona, kulo mzimba odlula kuwo nje uyabona. And guess what? Guess what? Akagcinanga uJesu ngokubona umama nokubona indodana, wabanika ngako kwesidingo sabo ngesikhathi sokudinga Kwabo. nawe uzokunikeza ngokudinga kwakho ngesikhathi sokudinga kwakho. Ingxaki yakho ukuthi izinto ezinye ozicelayo azisona kahle kahle isidingo. Manje ke thina senza i-business economics. Siyakwazi ukuhlukanisa ama-needs futhi siyakwazi ukuhlukanisa nama-wants, kodwa ama-needs uNkulunkulu ukhulumile nangawo noJesu in the book of Matthew uthi funani kuqala umbuso wakhe nokulunga konke, bese kuthi konke nikudingayo ayisha provide. Bese kuthi-ke uma ngikwazi athi bheka iy'nyoni zezulu ayihlwanyeli futhi ayixosheli, kodwa futhi azilambi imini nobusuku, mina ngiyaziprovide. Uhlobo nobusika mina ngiyaziprovide. Whether liyanetha noma liyaduma, mina uNkulunkulu bafethu unjalo. He see what you are going through and he provide what you need in the time of your need. It's just that abantu yengathi-ke ungaze kuwe umuntu yazi ukuthi mase ushumayela isikhathi eside abantu bayaba noPetro Pawulo maye eshumayela isikhathi eside yagcina sekuwinde yaze kuwinde ungaze kuwinde ungaze kuwinde. He suffered emotionally, he suffered physically, and he suffered spiritually. Physically ku clear siyabona eshawa, but spiritually uhambela amakhoti bonke labantu bekungabantu abakholwayo belindele ukuthi mhlombe bakakuveza ukhona. Ikhona ifraternal light uZulu team yabefundisi Yake ngiyibone nje ipost idlula. uthi uyakuyona mfundisi bese kuba yiyo ebethela wena instead of ukuthi kube yiyo ekusizayo. But kuJesu that does not mean anything. Akakhalelanga lokho.
But when he was on the cross, the book of Mark chapter 15 and the book of Matthew 27, khuluma lamazwi Jesu athi Eloi Eloi elama sabachthani, ukuthi ke Thixo wami umshiyelani. Spiritually, he felt the absence of his father. Yeah. It was so painful to Jesus Christ. Yeah. Hence, uma usudlula ke usuya kuleli elilandelayo lasesiphambanweni leli lithi ngomile. Ngiyabona? Yes. Ngiyabona? Yes. uJesu wayengomele mina nawe. Aluphinda futhi. uJesu aluphinda futhi for the third time. uJesu Wayengomele mina nawe. Amen. But because of a previous statement, we can make a conclusion supplementing the statement with the book of Psalm chapter number 69. Njenganendluzela Yomela amanzi. kanjalo Nomphefumulo wami womele bani. une wena. He was thirsty for the presence of his father. But as a human being, he was also thirsty for water. Yeah. Yeah. Yeah, because he was wayeshaywe lo muntu. Bayopha lo muntu. So as umuntu wayomela amanzi. Lord, As uNkulunkulu, he was thirsty. for his presence of the Father. Yeah. Amen. Amen. Asikudukeni bazalwane. Sithatha iphoni lokugcina. Lizoba lifishane lona. Phela silifundeni ke from iverse. Can you read for it? Verse 8. Verse 8. Wathi uJesu wamkela uVenika wathi kufeziwe wagebisa ikhanda wakhe. Lona point lokugcina le. Leli point lokugcina lokuqala lithini bazalwane? The sacrifice of the cross. Point lami lesibili lithini? The suffering of the cross. Ipoint lami lokugcina lithi the salvation of the cross. Yo. The salvation of the cross. Yeah. Alikho ke ivesi bathandekayo elichaza insindiso yethu njenganaleli. Ngoba insindiso yethu leli vesi liveza itetela style. Ake nithi amen. Amen. Leli vesi liveza insindiso yethu itetela style. Liveza nje insindiso yethu Iphelele. liveza leli vesi ingekho into ongayiletha ukuze usindiswe. Futhi leli vesi liveza ingekho into ongayenza ukuze usindiswe. Liveza ingekho umnikelo ongawuletha ukuze usindiswe. Lithi insindiso yethu Iphelele. singazama nje bafethu. Singazama nje ukuthi kube khona esikulethayo. Kodwa mhlawumbe kukhona esingakuletha. Kukhona. Uthi lo mbhali mayikhuluma ngendaba yensindiso yethu uthi the only thing eyalethwa umuntu kwinsindiso kwakuyisono. Yani ngibonge. The only thing eyalethwa umuntu kwinsindiso kwakuyisono. Into ongayiletha namanje kwinsindiso uwe ngoba isono nawe Akuhlukani. anhlukani.
wazalwa kusona isono, waphila kusona isono, wazisona isono. Into yazi kangcono isona isono. Uma ucabanga ubona, uma ukhuluma ubona, noma yini oyicabangayo noyihlinzayo. Umuntu right mayelele. Uma ungathi futhi wena usona isoni, iBhayibheli izokuchitha ngoba lithi othi akanasi isono yena ungumqambi manga neqiniso futhi. The only thing ongayiletha and isono yiso esenza ukuthi uJesu aze afe, ngoba incwadi kaMaroma ithi inkokhelo yesono ingukufa. bekufanele kube khona ozofa ngenxa yesono. Kwasho ukuthi sekhona osofile ngenxa yesono. Manje ke icala alikwazi ukukhipha igwebo ezimpili ngecala elilodwa. Amen. Kwasho ukuthi icala selimlahlile uJesu ongasazange isono. uNkulunkulu wamanzi isono ngenxa yethu, wasathatha ukulunga kwakhe wamnikeza thina, kwathi isono sethu sahlala kuye uJesu, waya naye esiphambanweni isono sethu. Na umbhalo ngaphezulu kwekhanda lakhe sesiyathandaza abantu sesingama ngeenyawo zethu. Na umbhalo ngaphezulu kwekhanda lakhe uthi lo uJesu uKristu owaseNazaretha, lona ke inkosi yabaJuda. Kodwa lapha ya kwakufanele kubhalwe isono sakho, kwakufanele kubhalwe isono sakho, kwakufanele kubhalwe isono sakho, ngoba zonke izono zazikuye, futhi zonke izono zathethelelwa kuye, zonke izono sakhululwa thina kuye. Aw, amen. Bese to Colossians chapter number 2 verse number 14 athi ke incwadi yamaqala eyayisi mangalela yabethelwa kanye naye esiphambanweni. Ingakho ke uJesu lapha ya esiphambanweni wayeneyila incwadi, ngoba uma uyisoni kwakufanele uma usubethelwa kubhalwe ngenhla ukuthi lo ubethelelwe lesi sono. Amen. Kodwa incwadi eyayimangalela thina wayibethela, yabethelwa kanye naye uJesu. Manje uma ngathiwa kubethelwa wena sekungabhalwa the righteousness of God. The one who has peace with God. Aw, amen. Uma ngathiwa kubethelwa wena kungabhala ukuthi lo ongumntwana kaNkulunkulu. Uma ngathiwa kubethelwa wena manje kungabhala ukuthi lo bekade isidalwa esisha, okudala konke lokhu lo kudlulile. Noma ke ningawaletha izinto ebengizazi kodwa icala lakhe selakhokhela, noma bengakuletha ebengakubala kodwa isono sakhe sesabethela. Guess what? Walenga esiphambanweni. Incwadi kaLevi 13 ikhuluma ngokuthi uma onengisiwe uye osuke eqalekisiwe, wangathatha amaqala phela, wathatha ngenqaweliso. Awusenayo into yokuthi sisengaqalekiswa. Of the cross. Leli gama ufeziwe singalibheka kancane, singalibheka kancane kule mkhakha embalwa. Mhlawumbe sithathe emibili ngoba kulate ka business
ka business term leli gama elithi tetelestai leli gama lisho ukuthi the price has been paid in full. Kusho ukuthi wena awusakweleti lutho. Maqondana nensindiso yakho wena awusakweleti lutho. Akawukholwa lokho kusukela namhlanje ukuthi maqondana nensindiso yakho wena awusakweleti lutho. uJesu kwenze konke. Philippians chapter 1 verse number 6 oqalile umsebenzi. Thembile yona lonto ukuthi lo qalile umsebenzi uzofeza kuze kube usuku. Ukusindisa abafethu uqala uNkulunkulu, kuqhubeka uNkulunkulu, uqede uNkulunkulu. Umuntu lethi sono. In business term, that's the word. But in military term, military, uTetelestai usho ukuthi the battle has been won. Yeah. The battle has been won. And uma inkosi ibuya kolwa mamfundisi ibuya nama spoils. Uma inkosi ibuya kolwa ibuya nama spoils. Bese kuthi lo kade hleli athole engazange asaye empini. Lo kade sekhaya athole engazange azalwe. Amen. Uma ke bafethu singena ngoJesu sithola ukulunga kukaNkulunkulu. Sithola insindiso kuNkulunkulu. Sithola ubungcwele esingabusebenzelanga. Sithola ukuthula noNkulunkulu esingazange sisebenzele. Sithola ireconciliation noNkulunkulu esingazange siyenzele lutho. Those are the spoils of our salvation. Sike sithola lezi singenanga lutho. Bese kuthiwa singabalungileyo. Listen to what Paul, Paul, 1 Corinthians chapter 1 verse number 1. Uthi kubo abangcwele baseKorinte. Kodwa leli verse elifundo umfundisi kwakumanyana ayenzima phakathi kwabo. Kodwa when he addresses them as abangcwele bakaNkulunkulu. Because akabatreating ngaloko abayiko, ubatreat ngaloko abakwenzelwe inkosi yabo uJesu. Uma ukhona la awazana nale nkosi. Asithandaze nawe manje. Asithandaze nawe. Asithandaze nawe. Uthi umprofeti omdala, omncane komdala uthi kusika kudlulile, lehlobo lidlulile. Uthi khona inkinga ukuthi thina asisindiswa. Uvuma ngomlomo wakho, ukholwe ngenhliziyo bese ukusindiswa. Let us pray with you. God bless you. God bless you. God bless you. Ake siphakamiseni izandla zethu sithandaze. Baba wenkosi ethembekile. Baba uNkulunkulu ophilayo. Ngekho ufaniswa nawe, ngekho linganiswa nawe. uNkulunkulu siyabonga Nkosi ngomsebenzi opheleleyo owasenzela wona esiphambanweni. Sikunikeza udumo njengale Nkosi nomsindisi. Wena wedwa ngomwelo ngophilayo ngothembekile. Ulidwala lethu laphakade ngomphemotho ophephela. Ubani njengawe Nkosi, ubani ofaniswa nawe. uNkulunkulu wamazulwini nasemhlabeni. Ulithemba lethu lasendulo.